I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. Ngiyanibingelela bazalwane abangcwele kaNkulunkulu. Ngibingelele nabaholi bonke kunye nebandla likaNkulunkulu. Ibingelele nababukeli emakhaya. Igama leNkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Bangcwele kaNkulunkulu. Namhlanje ngihamba ngedwa futhi kulesi siqendu sanamhlanje, kodwa ke isihloko sizokhuluma ngaso. Sizosikhuluma ngesihloko esithi kwenzakalani emva kokuba abantu sebahlwethiwe. Kuzokwenzakalani emva kokuba abantu sebasusiwe emhlabeni okanye emva kokubuya kweNkosi yethu Jesu izolanda ibandla layo. What happened after rapture? Bangcwele siyazi iNkosi yethu Jesu izobuya izolanda ibandla layo. Sikhulumile lokho kaningi nokuthi izobuya kanjani nokuthi kuzokwenzakalani. Andekuba mhlambe ibuye iNkosi yethu Jesu. Kodwa ukubuya kwayo izawubonakala ezizweni zonke. Ayinawubuya mhlambe endaweni ethizeni bese kuthi kwenye indawo engabuyi, kodwa uma ibuya izobuya ngenhlomo enkulu. Kuyafana nokukhanya kwelanga, ngoba ilanga linye kodwa likhanyisela abantu bonke. Kodwa nayo iNkosi Jesu uma ibuya izolanda ibandla layo, kuzoba njalo ezweni. Bese sizoxoxa kakhulu kuviki liphela isikhulumile ngabantu mhlambe abangamameliyo okanye abangazwanga izwi leNkosi, ukuthi kuyakwenziwani ngabo, kubantu abangakholwayo nabantu abamphikayo uKristu nalabo abaqamba amanga ngeNkosi uJesu. Ngisho even abaprofeti bamanga nabafundisi bamanga ukuthi bayawuphonswa kuphi. Namhlanje siyokhuluma ngabakhethiweyo beNkosi uJesu, labo abalizwile izwi lomnikazi wabantu uma likhulunywa okanye likhulunyiswa emabandleni ahlukahlukeneyo, ukuthi bona bayokwenziwa njani okanye bayomixwaphi, okanye umhlaba uma uqoqiwe wonke umuntu esisusiwe ezweni yokwenzakalani. Siqale encwadini kaMathewu ka-24 lapha kuverse ka-30. Uma lona uzawufundeka kanje, khona kuyakubonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu, bese zikhala izizwe zonke zomhlaba zibone indodana yomuntu iza emafini ezulwini namandla nenkazimulo enkulu. Yakuthuma izingelosi zayo ngokukhala okukhulu kwecilongo, ziqoqe abakhethiweyo bayo emimoyeni yomine, kusukela emkhawulweni omunye wezulu kuze kube komunye. Manje ilaba engikhuluma ngabo ukuthi uma iNkosi yethu Jesu Kristu ibuya iyawubonakala ezizweni zonke, iyawubonakala kubantu bonke uma izolanda ibandla layo, uma izolanda abakhethiweyo bayo. Kuyakwenzeka isimanga uma indodana yomuntu izawubuya. Uthi ngisekele ngalincwadi yaseThesalonika, Thesalonika bokuqala uchapter 4 verse ka-15 kuya ku-17, bese ngizoxoxa ngalolu daba. U-15 uthi, ngokuba lokho sikusho kini ngezwi leNkosi ukuthi thina esisekhona sisasele kuze kube sekufikeni kweNkosi asiyi kubandulela nempela abaleleyo. Ngokuba iNkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo, ngephimbo lengelosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu. Nabafileyo kuKristu bayakuvuka
kuqala khona thina sisekhona sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafini sihlangabeze inkosi emoyeni kanjalo ke siyakuba nayo inkosi njalo. Amen. Yiloku engikushoyo bakwethu ukuthi laba abakhethiweyo benkosi uma inkosi izawubuya, uma izakwehla ezulwini ithe phela iyakwehla ngenhlokomo enkulu. Uma sayehla ngenhlokomo enkulu and then izokwenza njani? Izolanda ini ibandla layo. Ithi bonke bazakwenza njani? Bazakuyibona emikhawulweni yomine yomhlaba kuthi amagumbini amane omhlaba siyakuyibona inkosi. Njengoba ngishilo naseqayeni ukuthi ayinawubona mhlambe kundawo thizeni kwenye indawo engabona kodwa sonke siza kuyibona. Ithi kuyakuvuka kuqala baphi abayizwileyo inkosi okanye abakhethiweyo benkosi bayakuvuka kuqala. Uthi laba abaseleyo besebenza njani? Bayawuhlwithwa. Bayawuhlwithwa kanye nabo bahlwithwele kuphi emafini. Ngizoyichaza kancane le ndaba bangcwele bakaNkulunkulu ngenxa yesikhathi. Ukuthi uma uJesu esuka ezulwini ezolanda ibandla lakhe ufaniswa nomkhwenyane uma ezolanda umakoti emshadweni. Ngoba uJesu uyosuka ekhaya ezulwini lapho ehleli khona sokunene samandla kaNkulunkulu. Asubese uyehla kodwa kana ufika kwemhlaba. Kodwa uya kuma emkhathini okanye emafini ku first heaven. Kula ayoma khona wonke umuntu uza kumbona. Bese kuthi laba abakhethiweyo labo abanebunzi laba ababizwa ngelakhe igama bayawunyuka kuqala besebenza njani bamhlangabeze kuphi emafini. Ngoba uyokwehlana nezingelozi, uyokwehlana nabakhethiweyo bakhe izigidigidi zabazalwane basezulwini bazolanda ibandla lasemhlabeni. Zebeze njani bakhuphukele ekhaya ezulwini. Abenze kahle baya kuphi enhlala kahle. Lena engizoxoxa ngayo namhlanje inhlala kahle. Ngoba le paradise, third heaven nayo izosuswa bayothathwa nabo laba abalindile kuphi paradise. Njengoba sikhulumile kuvile philisa khuluma ngoLazaro ukuthi uhleli esifubeni sikabazi sika Abraham kuphi paradise. Ulindile phela ulinde yini? Ulinde usuku olukhulu ozwayo. Manje uma seyibuya inkosi izolanda ibandla sekupheliswa izwe yoqoqa bonke abakhethiweyo bayo nyuke nabo nalaba separadise bese ihamba nabo. Kuyiwaphi? Kuyiwa manje esihlalweni sobukhosi lesi sizokhuluma ngaso namanje bangcwele. Lesi sizokhuluma ngaso ukuthi abakhethiweyo bona bamikiswa abasizwile kuvike liphelile ukuthi laba abangazwanga izwi lomnikazi wabantu bona bamikiswa. Abanye sebahlushwa already eHades. Abanye bayawuthathwa laba basele bayawuthathwa nabo bamikiswa badluliswe eHades bese bamikiswa kuphi echibini elomlilo elongunaphakade in the lake of fire. Lesi sikhulume ngayo kuvike liphelileyo. La kuyophonswa khona kanye kunye neHades nabo bonke abangenzanga kahle kodwa laba benze kahle nabo bayawuthathwa basuswe la kwamhlaba bahlangabeza inkosi kuphi emkhathini. Bese inkosi yenze njani? Ihambe nabo. Fike paradise thathi basi paradise ihambe nawo. Mamela ke incwadi kaIsaya. Isaya 35 verse 8. Ethi kuya kuba khona umendo nendlela eyawuthiwa indlela yobungcwelo ongcolileyo akayikuhamba ngayo kepha iyakuba yabantu bakhe. Abahamba ngayo noma beyiziwula abayikuduka kuyo. Leyo ndlela ile ezohamba bani abakhethiweyo bakaNkulunkulu. Laba abenze kahle kuphi emhlabeni abenze kahle besaphila. Bayawuhamba ngayo leyo ndlela bayikuduka kiyo.
ngokuba nithi kuyakuba khona umendo nendlela eyakuthiwa indlela yobungcwele ongcolileyo akayikuhamba ngayo kepha iyakuba ngabantu bakhe abahamba ngayo noma beziwula abayuduka kuyo. Akuyi kuba khona lapho ingonyama nesilwane esihahayo asiyukhuphukela khona. Lapho akuyi kufunyanwa khona kepha Angiphindu 9. Akuyi kuba khona lapho ingonyama nesilwane esihahayo nesilwane esihahayo siyukhuphukela khona. Lokho akuyi kufunyanwa khona kepha abakhululiweyo bayakuhamba ngayo. Abahlengiweyo bakaJehova bakubona baye eSiyoni ngokwethaba intokozo engunaphakade ibe phezulu kwamakhanda abo. Bayakuthola ukujabula nokuthokoza kubaleke usizi nokububula. Amen. Kulaba abakhethiweyo abayohamba ngalendlela bayawuhamba nenkosi uJesu ibahola phambili bona balandele ngasemuva. Lapho akuya kuba khona mhlambe isilwane sihahayo, akuya kuba khona usizi, akusekho ukuhlupheka, akusekho ukucabanga ukuthi namhlanje ngiyokwenza ukuthi nokuthi. Lapho sowuholwa imvana, ifocus yakho ekuphi isemehlweni kwakhe uJesu, ukuba manje akuhole akumikise kuphi endaweni engunaphakade la siyothola khona intokozo nokujabula ngoba lithi phela usizi nokububula akusayi kuba khona. Akusayi kuba khona ukucabanga okuningi. Akusayi kuba khona ukucabanga izinto zasezweni ukuthi mhlambe emhlabeni ngangenza lo ngangenza kahle okanye ngangenzani ubani ubani akenzanga kahle. Njengoba sahlulelana namanje. Omunye abona omunye ukuthi akenze kahle, omunye abona omunye ukuthi wenza kahle. Kodwa uma sihamba siya engunaphakade lapho asiyohlushwa ilutho ngoba sobe siholwa yini imvana. Sobe siholwa yini indodana kaNkuluNkulu kuzobe kuyona ehamba phambi kwethu iyohlala kuphi esihlalweni sobukhosi. Uma ifika lathi lena bese iyohlala kuphi esihlalweni sobukhosi. Bese yosenza yani yosahlulela. Hey. Bengithenye ukukhuluma ngokuthi ukuya kwendodana yomuntu kodwa sengiphambili manje angisale ngiyeka. Uma uJesu manje usengumsindisi wethu, usengumthetheleli wezono zethu. Noma ebuya ukuzolanda ibandla lakhe usesengumthetheleli. Kodwa mase umhlaba uphelisiwe, kuphelile indaba ukuthi khona umhlaba. Sesibheke manje kuphi ezulwini elisha nasemhlabeni omusha. Uma efika ngalena uJesu and then uyoshintsha abe inkosi, abe ngumahluleli kithi. Sizofunda incwadi zizosho ukuthi kuyokwenzakalani. Uma esefika ngalena okwamanje sisathethelelwa ngaye. Kodwa uma sesifika ngalena uyobe manje esengimahluleli wethu. Kube yilona loyo amahlulele ngani ngomsebenzi yakhe. Kube yilona loyo amukeliswe lokho ekade wenza. Uma ngabe bukade wenza kahle and then uzodlulela phambili. Uyohlala namakhosi, ngiyeza ke endaweni yamakhosi. Uyohlala namakherubi. Namaserafi lapho uyokwenza njani uyohuba khona ubusuku nemini. Lapho uyobona khona intokozo yasezulwini. Lapho uyo-enjoya khona ubumnandi bokuhlala ngoNkulunkulu ukuthi kuyini. Lapho akusekho ukukhala nogedla kwamazinyo lokho kade sikhuluma ngakho uviki eliphelile. Lapho sekukhona khona injabulo kuphela. Lapho sesiyobusa khona nezingelozi. Lapho uNkulunkulu ayukhazimuliswa phambi kwethu sibuka. Lapho sesiyobona khona isihlahla sokuphila okunaphakade. Lapho sesiyophuza khona kiwo lo mfula.
lokho waphuza khona Enoch wase uyaguqulwa isimo sakhe waguqulwa negama lakhe akazange asaba nguEnoch kodwa kwathiwa ubani ingelosi uMetatron njengoba namanje akasese uyena uEnoch lo wathathwa ingelosi emhlabeni zanyuka naye kodwa useyingelosi enkulu ekhaya ezulwini useyabusa neingelosi nathi uma senze kahle uma sesihamba nenkosi yethu Jesu Kristu siya khona le siyodla kulomuthi wokuphila unaphakade siphuze kulomfula lona uphambi kwesikalo sobukhosi lona oyisiguqula isimo sethu sakwamhlaba sembathiswe isimo sasezulwini lapho siyohuba khona namakherubi namaserafu kodwa uma sisahamba endleleni uma sidlula ku4th heaven ngoba ku4th heaven kula kukhona ilanga nenyanga kulazi lawulwa khona nezinkanyezi kodwa ngalwena kwe4th heaven kuyawufika kuyale ku10 heaven akusadingi isibane lapho akusena bomnyama akusena busuku akusena mini kodwa lapho sekhona inkazimulo kaNkuluNkulu ncwadini yesambulo sika 22 evesini lika 5 lithi ubusuku abusayi kuba khona abadingi ukukhanya kwesibane nokukhanya kwelanga ngokuba inkosi uNkulunkulu iyakubakhanyisela bayakubusa phakade naphakade amen ukusuka uma sesihamba nayo inkosi yethu uJesu Kristu sesingalena kwelanga ngalena kwenyanga ngalena kwezinkanyezi akusena busuku lapho sesikhanyiselwa yini inkazimulo kaNkuluNkulu uNkulunkulu uyena ozobe kubonakala inkazimulo yakhe ikhanyisa phambi kwethu siyozibona zonke izinto ezenzekayo lezi zabona uEnoch ke wonke lamazulu ahamba ibuza ukuthi manje lana kwenzakalana abona abantu abona iteju zengelosi abona onanzika omkaloto waphenduka isitulo sika Sawoti njalo abona zonke izinto ezenzekayo sazokhuluma ngayo i10th heaven mhlawumbe kusifundo esilandelayo kule kwesinye isifundo sazokhuluma ngaso ukuthi lamazulu uma ngithi awu10 kungani ngithi amazulu awu10 ngoba eBhayibhelini livezela amathathu kodwa ke siseza kuleso sifundo leso manje lana abangcwele lithi abasadingi nani nasibani ngokuba inkosi iyakubakhanyisela endleleni uNkulunkulu uyena ozobe kubonakala inkazimulo yakhe kuphi endleleni uNkulunkulu uyena ozobe ekukhanya kwethu ingakho siyothokozela ukuyohlala lena uma sesifikile esihlalweni sobukhosi sisahluleliwe lapho sesibusa khona kodwa alokuwa mhlambe ake ngibuyele emuva kancane ngithe mina uJesu uma sihamba naye uma sifika lena okay so uyobe esikhanyisela indlela yonke kodwa uma sifika lena uyobe esehleli esihlalweni sobukhosi lapho kuyawubonakala khona azokwahlulela khona lapho abantu bayofa khona isibini njengoba sikhulumile nakuveli phela ukuthi kukhona ukufa okubhujiswa ukufa kwesibili lokho nakilo leli bandla kukhona bayawuhlengahlengiswa ngoba lithi phela ziyavulwa nezincwadi nezinye zivulwe kuphenywe manje ngemisebenzi yethu sonke thina ke sithi mhlambe senza kahle thina besipholwa imvana kodwa mase sifika phambi kwesihlalo sobukhosi ziyawuphenywa phela incwadi nalapho yes izingelosi ziphenyele incwadi zakuthola ukuthi ubukade umesaba uNkulunkulu wenza kahle zakufaka ngapha kule bandla elenza kahle okanye kule bandla laseparadise awuzange uyohlushwa ngalena eHades kodwa manje mase sihamba nendodana kaNkulunkulu ngoba ithi lapha itheni kuIsaiah lapho akudingeki khona ini nasilwane esihahayo akudingeki umuntu onesici uma sesiholwa imvana akudingeki umuntu osolekayo ukuthi engathi okanye mhlambe ekungajazwayo ngaye ngezinto ekade zenza
kodwa kufuneka umuntu opheleleyo, umuntu omile okade walimela iqiniso kwazi kwaba sekupheleni. Njengoba izwe lizamazama njengamanje, ukuqala kwemihelo ukuthi kuhlengahlengiswe manje abakhethiweyo bakaNkulunkulu, nalaba abakholwa uye funa manje benze njani babonakala ukuthi manje bemile noma ngabe isimo sithini kuhle kukaJohana. Yena owema noma sebathi bamphonsa phakathi kwe-boiling oil, wema wathi anginayo enye inkosi ngaphandle kwendodana kaNkulunkulu enguJesu Kristu. Bethu akuguquli yini amazwi akho wathi ngithi angeke inkosi yami nguJesu Kristu, ebengihamba naye bengimbona enza izimangaliso, uyindodana kaNkulunkulu, wasuswa kithi simbhekile wamekiswa ekhaya ezulwini. Kufuneka abantu abanjalo abazoma, noma sekuthiwa uyaboshwa manje uyavalelwa manje uthi uJesu khona uyinkosi nomsindisi, noma ningangibopha kodwa ngimile ngithi anginayo khonza enye inkosi, yinye inkosi engiyikhonzayo. Noma bethi manje njengoba kuzokwenzeka ekuhambeni kwesikhathi kulaba bosi manje bazosifakela mhlambe lokho esike saxoxa ngako, ukuthi bazosifakela uphawu ukuthi manje sithenge ngalo amanzi, sithenge ngawo ukudla, sithenge ngayo igrosa, mayothenga imoto ukuveza lolo phawu. Mawungena lolo phawu awunokwamukeliswa. Uma unqabile uphawu kwazi wabe sekupheleni. Asikhuluma mhlawumbe ngalaba abathi mama kuvela isimo sokuhlupheka bese bamhlubuke leNkulunkulu, bakhonze omunye uNkulunkulu wathi hayi okungcono ngiye ngapha ngisindise umphefumulo wami, kanti uyoya kuphi ebhujisweni. Kodwa ozoma noma kuthiwa awusathengi ngalolu phawu, ngcono sikufaka uphawu ukuthi kulungile manje ngife indlala, kodwa uNkulunkulu ngiyazi ukuthi uzongibonelela. uNkulunkulu uyabonelela ezimeni zonke. Ake siye encwadini yona isambulo sika 21 lapho izokhuluma khona ngesihlalo sobukhosi. 21 kuverse ka3. Ngase ngizwa izwi elikhulu livela esihlalweni sobukhosi lithi, bheka ithabenakele likaNkulunkulu likubantu, uyakuhlala nabo babe ngabantu bakhe, yena uNkulunkulu abe nabo. Asiyathi azisule izinyembezi emehlweni wonke alilayo. Ukufa akusayi kuba khona, nokudabuka nokukhala nobuhlungu akusayi kuba khona, ngokuba oqala kundlulile. Wayesethi ohlezi esihlalweni sobukhosi, bheka ngenza konke kube kusha. Wathi loba ngokuba lawa amazwi athembekile aqinisile. Wayesethi kimi, sekwenzekile ngingu-Alpha no-Omega, okuqala nokugcina. Omileyo ngiyakumphuzisa ngesihle emthonjeni wamanzi okuphila, lawo bengikhuluma ngawo. Onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto, futhi ngiyakuba ngoNkulunkulu kuye, yena abe indodana kimi. Kepha amagwala nabangakholwayo, nabanengekayo, nababulali nezifebe, nabathakathi, nabakhonza izithombe, nabo bonke abaqamba amanga, isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabule okungufa kwesibili. Yiloko bese kukhuluma ngawo. Amen. Bheka ngenza konke kube kusha. Konke kuyaguqulwa. Lokho khona manje sengishilo ukuthi siyaguqulwa nathi isimo somzimba wethu. Uma sesifikile kulawo manzi wokuphila, isimo somzimba wethu siyaguqulwa sibe nesimo sasezulwini. Ngoba ibheka phela ithabenakele likaNkulunkulu lekubantu. Uyakuhlala nabo, yena abe nguNkulunkulu kubo. Ziyakwesulwa izinyembezi zethu, lo sizi sibhekana nalo manje. Lo sizi esikulo njengamanje njengoba sikhuluma kanje. Kodwa mase sihlwithiwe, ziyakwesulwa lezo inyembezi. Lezi inyembezi sizikhala manje, lokuhlupheka sikuko manje. Ngicabanga ukuthi ikwenze kusasa, ufuna ngiprepare ikusasa.
yayifuna konke uNkulunkulu uzokwenzela konke. uNkulunkulu uzokwenza konke lokho, siyokuthola konke for free manje sobe senzelwa. Ngoba sobe senza njalo sesisulwa izinyembezi zokuhlupheka kwethu kwalana kwamzalana kwamhlaba. Ukuthi bheka ngenza konke kube kusha. Enefuna siwathembe amazwi akhe ukuthi aqinile. Aqinisile. Uyawudlula konke kodwa izwi lakhe ngeke lindlule. Ngoba yena uthi sekwenzekile konke, mina ngingu-alpha no-omega. Omileyo uyangimphuzisa ngesihle emthonjeni wamanzi okuphila. Hayi. Uma sesinqaniwe wabona manje ngomile ngithatha iglasi yamanzi ngiyaphuza amanzi. Kodwa uma sesifika ngalena uma ngomile ngiyawuphuza kiwo umthombo wamanzi okuphila. Ukuphila lokhu okunjani okunginaphakade. Lokuphila lokhu okuzoguqula isimo sengqondo yami. Lokuphila lokhu okuzoguqula isimo somzimba wami. Ngibe nalomzimba wengulusi. Hey, bakwethu. Izoba imfishane nje namhlanje kodwa ufuna bese siyafunda. Hallelujah. 24. Ngoba zonke izinto ziyoguqulwa uma sesingalena ezulwini elisha. Zonke izinto ziyawushintsha. Zonke izinto ziyakwenziwa zibe zintsha. Uma siya encwadini yona lana eyesambulo sika 20. Evesini lika 4. Ngase ngibona isihlalo sobukhosi. Bahlala kuzo banikwa ukwahlulelwa. Ngabona nemiphefumulo yabanqunywa amakhanda ngenxa yobufakazi ngoJesu nangenxa yezwi likaNkulunkulu. Nalabo abangakhulekanga kiso isilo nomfanekiso wazo nabangamukelanga uphawu lwesilo ebunzini labo nasesandleni sabo baphila babusa kanye noKristu iminyaka eyinkulungwane. Ibaphi laba bengikhuluma ngabo? Ukuthi njengoba sesivivinywa lana emhlabeni sekuyothiwa masifake uphawu ukuthi basithenge ini nani. Kodwa uma ngabe awukwenzanga konke lokho, uma sesifika kuleso sihlalo sobukhosi siyobona konke nalaba abapostoli laba abanqunywa amakhanda. Abapostoli ababulawa kabuhlungu ngenxa yezwi likaNkulunkulu nangenxa yobufakazi bukaJesu Kristu. Uma nathi simile siyoyibona imphefumulo yabo. Laba ishumayela ngabo mihla namalanga every weekend. Sikhuluma ngabo umpostoli Paul, oPetro, oJohane, umbhabhadisi wanqunywa ikhanda edilongweni, oIsaiah umprofeti, kanye nabo bonke nje nabaprofeti babekhona. Uma sinqobile thina sesihambane nemvana engoJesu Kristu siyoyibona yonke lemphefumulo yalaba abantu abahlushwa. Siyobe sibukela ifilimu lasemhlabeni sisezulwini njengoba nabo manje babukela ifilimu lasemhlabeni basezulwini. Kodwa nathi masifika lena siyobona ifilimu labo ukuthi bahlushwa kanjani emhlabeni. uNkulunkulu wabenzala umusa, wabandlulisa kuleso simo leso, wababeka kuphi ecomfort zone yasekhaya ezulwini. Nathi uma senze kahle siyandluliswa uma simile. Lana izwe ukuthi ngase ngibone isihlalo sobukhosi bahlala kuzo banikwa kwahlulela. Ngabona nemphefumulo yabanqunywa amakhanda ngenxa yobufakazi ngoJesu nangenxa yezwi likaNkulunkulu. Nalabo abangakhulekanga kuso isilo nomfanekiso waso. Isilo ke ile sesisibusayo njengamanje, iAntichrist lesibekela imithetho eqatha. Le Antichrist ekhona emhlabeni jikelele efikele abantu bonke.
obulala komuntu obulawa komuntu akusanawo ukuthi manje uNkulunkulu akahambisani ukuthi ukhiphe umphefumulo womuntu kodwa bona uma nje awuhambisani nabo bafuna ukubulala kibo kuyinto nje encane ukuthi akasuswe nje acishwe igama and then sebekwenzile lokho masingakhulekanga kubo and then singamukelanga ini uphawu lo abayofuna ukusifaka lona i666 emabonzi ethu nasezandleni bazamile ukusifaka konke lokho ngalesi sikhathi ukuthi manje mawungacross iprovince yekwenye mawungenzi lokho masingaye inkonzweni zavalwa ukuthi singaye inkonzweni kodwa sakhuleka emafonini sanqoba bafakwa uphawu kabaningi kodwa ke kwakumele kubafakwe uphawu lesibili lokho elizoba u666 lele ekufuna ukuthi manje sonke sifakwe lona uphawu lesilo ukuthi manje lolu phawu siyoskena ngalo eShoprite siyoskena ngalo eSpar siyoskena ngalo kuphi uma sithenga something kodwa uma ungavumanga njengoba azange savuma kwasekuqaleni ukuthi sifakwe lo mjovo simile namanje uma simile ezwini lakhe and then kula siyohlala khona siyobusa khona namakhosi iminyaka eyinkulungwane njengoyithi phela nalabo abangokhelekanga kiso isilo nomfanekiso waso nabangamukelanga uphawu lwesilo ebonzi laso 666 nasesandleni sabo baphila babusa kanye noKristu iminyaka eyinkulungwane siye ku5 ithi abafileyo ababesele kabaphila yaze yaphela iminyaka eyinkulungwane lokho kungukuvuka kokuqala ubusisiwe ungcwele onesabelo ekuvukeni kokuqala kulabo ukufa kwesibili akunamandla kepha bayakubana ngabapriesti bakaNkuluNkulu nabakaKristu babuse kanye naye iminyaka eyinkulungwane uma konke lokho singakuvumanga okanye singakwenzanga siyawubusa nayo leminyaka enjani eyinkulungwane siyawuhlala naye kuphi esihlalweni sobukhosi siyakwenza konke lokho siyakwenza konke lokho okwenziwa ekhaya ezulwini ngamakherubi namaserafu lawo akwenzayo ezulwini ukuba njalo ubusuku nemini siyawubusa kunye nazo ekhaya ezulwini senze kahle ekhaya ezulwini incwadini yethu eyesambulo sika4 evesini lika8 yona izawuthi nezidalwa ezine yileso naleso kuzo zinamaphiko ayisithupha emaceleni onke nangaphakathi zigcwele amehlo kazikhawula imini nobusuku ukuthi ingcwele inkosi uNkulunkulu umnini manje wonke owayekhona nokhona nozayo uma senze kahle bakwethu uma senze kahle sanqoba izwe sathi noma sibhujiswa sathi umhlengi wethu khona onguJesu Kristu wathi uma ezolanda ibandla lakhe then nathi sabalelwa kulelo bandla lelika Kristu uma sifika lena siyobusa nazo lezidalwa ezine lezi ezinamaphiko ayisithupha emaceleni azo amakherubi zona zigcwele amehlo akazikhawuli imini nobusuku amakherubi namaserafu zinamehlo yonke indawo wonke umzimba amehlo emuva naphambili izona ezingapheli amandla ziyahuba zidumisa abanye uNkulunkulu nenkosi uJesu Kristu obusuku nemini azikhawule ukuthi uyingcwele njengoba thina mhlambe siyayisenze indumiso yenkonzweni uma siqala inkonzo sithi senza inkonzo yendumiso kodwa zona zikhawule ukudumisa ubusuku nemini ziloku zenze njani
zimnika udumo nenkazimulo. Uthi verse 9 ukuthi lapho izidalwa zimnika inkazimulo nodumo nokubonga ohlezi usihlaleni sobukhosi yena ophila kuze kube phakade naphakade. Amalunga angamashumi 24 awaphansi phambi kwakhe ohlezi esihlaleni sobukhosi akhuleka kuye ophilayo kuze kube phakade naphakade. Aphonsa imiqhele yawo phambi kwesihlalo sobukhosi. Yila makhosi awu24 akhetha uDavid saza ukukhuluma ngawo ngeke kwesinye isihloko. Lamakhosi awu24 akhethwa uDavid. Wona wageza izingubo zazo egazini lewundlu. Wona lamakhosi athathathwa ayobekwa kuphi ezulwini abusa kunye nani namakherubi namasirafu. Lezidalwa ezinamaphiwo ayisithupha lezi sigcwele amehlo emuva naphambili umzimba wonke. Zona zithi mama zenza indumiso yasezulwini bese kuthi lamakhosi athule imiqhele yawo ayiphonze phambi kwesihlalo sobukhosi asayakhuleka nawo. Kuye uNkulunkulu umnini manje wonke. Nathi uma ngabe senze kahle siyakwenza lokho. Athini uma yokhuleka? Ethi ufanele wena Nkosi yethu noNkulunkulu wethu ukwamukela inkazimulo nodumo namandla ngokuba kuwena owadala izinto zonke nangenxa yentando yakho zaba khona zadalwa. Haleluya. Ngenxa kaNkulunkulu lezi dalwa zibabaza ubukhulu bakhe ukuthi konke kwavela ngaye. Umuntu, umhlaba, ulwandle, imifula, amafu, izinkanyezi, ilanga, inyanga, isihlalo sobukhosi, konke kwavela ngaye. Akungena lutho ezweni, kwangena lutho, ungena lutho. Lithi manje umoya kaJehova wawuhlala uphi esiyengezini. Kodwa wase ukhipha izwi ukuthi makube khona konke lokukhona manje. Ekugcineni wase udala umuntu, udala mina nawe. Manje sibe khona. Yiyo lonto lamakhosi embabaza ubukhulu bakhe. Yiyo lonto lamakhosi ekhuluma ngobukhulu bakhe. Nathi uma senze kahle, uma sisenze kahle, uma sizwile izwi lomnikazi wabantu leli ngikhulume ngalo kuvikele ku5:24. Uma lo lizothi ngiqinisile ngithi ozwa izwi lamakhosi ngongithumileyo uyandlula ekufeni ngene kuphileni. Manje sisengenile ekuphileni. Sesiyalena manje ku final judgment. Lapho uma ngabe awenza ngakho khona uyophozwa kulela chibi besikhuluma ngalo kuvikele. Lapho uma ngabe uyasoleka khona uma ngabe uyithola intethelelo. Uma ngabe wenzelwa umusa uyophozwa nalaba ayizoni ichibini lomlilo ongapheliyo. Lapho kuyophozwa khona konke lokho kungcolileyo. Konke lokho uNkulunkulu angadingi. Kodwa uma wenze kahle uyohlala nalabo abangcwele bakaNkulunkulu. Siyophuza ubisi noju lwezinyosi. Siyodla esihlahleni sisomuthi ophila kunaphakade. Siphuze emfuleni ophila kunaphakade. Siguqulwe isimo senqondo yethu. Siguqulwe isimo somzimba wethu. Siwabone lamakhosi angu24 abusa lena namakherubi namaserafu. Nawo amaserafu idalo zasezulwini sizozibona. Isihlalo sobukhosi sizosibona. Inkazimulo kaNkulunkulu sizoyibona njengoba injalo. Nkosi yami. Bese kuzokwehla izulu elisha nomhlaba omutsha la siyogcinwa khona. Lapho siyobekwa khona. Lapho siyobusa khona. Lapho uNkulunkulu ayokwenza konke kube kuhle. Njengoba ishilo lithi konke ngiyakukwenza kube kusha. Ngaloko ke bangcwele baNkulunkulu masiphileni impilo engcwele. Masenzeni kahle phambi kwaNkulunkulu. Masingabe futhi nani namahloni ngokukhuluma ngezwi leNkosi sisaphila. Masingasabi ukuzibiza ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Masingasabi futhi ngokukhuluma ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu ukuthi uyinkosi nomsindisi. Masingasabi futhi nokukhuluma ukuthi uJesu uyena yedwa owasifela. Uyena yedwa owavuswa kwabafileyo. Uyena yedwa owaphatha ihluthulelo zasemhlabeni. Waphatha ihluthulelo zaseHades. Uphethe ihluthulelo nezasekhaya izulwini. Sikhulumile nangazo. Ukuthi uyena yedwa
akekho umunye bonke amadolo ayaguqa angaphansi komhlaba nasemhlabeni nasezulwini ayamguqela nazo lelelelelelelele ikhulu okanye lamakhosi ayamguqela uJesu neingelozi imbala ziyamguqela ziyathotshiswa ziyathoba uma zimbona uJesu ziyakhuleka kuye zithi ingcwele uyingcwele uyingcwele bese sithi inqobile impande kaDavid ngegazi layo unqobile umhlaba okuhlulile okwasemhlabeni nathi funa bese sisenza kahle bese siyanqoba sinqobe umhlaba sikunqobe konke okwenzekayo emhlabeni siyazi ukuthi kunzima na uJesu akubanga lula kubapostoli akubanga lula kodwa babanqoba bafela kuphe ezwini lenkosi bayema futhi esithembisweni sayo inkosi Jesu ukuthi noma benikhaphela ningabe saba ngoba abanamandla okubulala ini umphefumulo yes inyama bangayibulala siyavuma ngoba inyama yala emhlabeni ezohlala la emhlabeni ngoba yathathwa khona kodwa umphefumulo abanamandla okubhubhisa masisabe lo onamandla okubhubhisa inyama abe namandla okubhubhisa ini umphefumulo ngoba uye yedwa onamandla ukubhubhisa ini umphefumulo ayophonza echibini elungunaphakade lapho kuyophela ngokuthi manje ukhona umuntu owakhiwa ngubani kuyacishwa nya igama lakho kodwa uma wenze kahle igama lakho liyawulotshwa kunye nalamadoda nalamakhosi angu24 nalaba apostoli liyawulotshwa nawe igama lakho lapho ube khona kuthiwa nango owanqobile izwe nango owenzile intando kaNkuluNkulu nango ongamukelanga uPaul esilo nango ungamamelanga abaprofeti bamanga sibeprofetile bathi namhlanje izwe liyabhubha kaphi namhlanje zo20 bani namhlanje 24 23 24 amaday 12 munye kuphela owaziyo uye yedwa olaziyo uNkulunkulu olaziyo usuku lwakhe ukuthi uyayithuma nini indodana yenkosi ukuba izolanda ini ibandla layo uNkulunkulu wanibusiseke bangcwele baNkulunkulu uNkulunkulu anenze kahle manje uzube kunaphakade amen masambeni ngobungcwele bakwethu haleluya